Hello everyone. Sesifike emaphethelweni wale ncwadi Inkinsela yaseMgungundlovu. Sengiyayifinqa manje okuyi-summary for ukuthi naloyo ongayizwisisanga incwadi eklasini understand ukuthi kwenzakalani. Ekuqaleni ngike ngaphendula ama-long questions of which was ukubhala ngesizinda, ngachaza ukuthi isizinda sibhalwa kanjani. Ngachaza futhi nokuthi abalingisi, ukuvezwa kwabalingiswa kubhalwa kanjani. Manje sengiyenza ivideo yokugcina mayelana nencwadi Inkinsela yaseMgungundlovu lapho ngizoyifinqa khona. Okay. So, uMnumzane uNdebenkulu kwakuyindoda yaseMgungundlovu eyayihamba iqola abantu. uMnumzane uNdebenkulu wathumela incwadi endaweni yaseNyanyadu ethumela uMkhwanazi. Ngenkathi uThemba, indodana kaMkhwanazi, iyolanda iphephandaba eposini, yathola nokuthi uyise uthunyelwe incwadi. Nangempela uThemba wahamba nencwadi eyoyinikeza uyise. Bayifunda uyise kaThemba kanye nonina kaThemba uMaNtuli incwadi eqhamuka kuNdebenkulu owayezibize ngesikwaya, echaza ukuthi uzoza kwaMkhwanazi ngoba bafuna ukuletha intuthuko endaweni yasemaphandleni. Nangempela afike uNdebenkulu ekhaya lakaMkhwanazi, ayibike indaba yakhe ukuthi yena usebenza nabelungu, unceda abantu basemaphandleni ngokubalethela intuthuko. uMkhwanazi abize umhlangano namanye amadoda aseNyanyadu kanye nenkosi bezodingida lolu daba lwakaNdebenkulu. Nangempela bamkholwe ukuthi lo mfo uzoletha intuthuko, uzoletha umnotho endaweni yaseNyanyadu. Bese bevumelane-ke ukuthi bazomnikeza izinkomo zabo ezi10. uShezi kanye noMkhwanazi banikeza uNdebenkulu izinkomo zabo ezi10. Kanti ngesikade encwadini sizobona ukuthi uMnumzane uNdebenkulu yizinto zakhe lezo kuhamba aqola abantu izinkomo zabo. Sithola ukuthi ukhona umfelokazi owamkhohlisa, wamtshontshela izinkomo zakhe naye eqamba amanga ethi uyomthengisela kubelungu amlethele imali. Manje-ke lo mfelokazi walivula icala kwabakaSidlodlo lokuthi lo mfokazi lona umthathele inkomo zakhe. Manje umseshi wasehlanganisa ukuthi lento eyenzeke kulo mfelokazi nalento eyenzeka eNyanyadu icishe ifane, kanti yebo kunjalo ngumuntu oyedwa lona ohamba eqola abantu. Kumfelokazi wafike wazazisa ngokuthi ungusisi Mlomo, kodwa eNyanyadu kuMkhwanazi uzibike iNdebenkulu. Base-ke bamnikeza inkomo zabo ezi10, bazihambisa ziya esiteshi eThisayidi lapho uNdebenkulu azohamba nazo aye eMgungundlovu. Kanti ngenhlanhla nabakwaSidlodlo, umseshi kanye nalo mfelokazi balapho esiteshi bafuna ukubona ukuthi ingabe yiyo na le ndoda eyatshontshela umfelokazi izinkomo zakhe. Kanti nangempela ngumuntu oyedwa lona ohamba eqola abantu basemaphandleni, edlala ngabo, ebathembisa ukuthi uzobalethela intuthuko kanti uzobathathela izinkomo zabo. Nangempela-ke waboshwa uMnumzane uNdebenkulu lona. uMkhwanazi wakhululeka kakhulu emoyeni, kodwa wasala
abambe ongezansi, kodwa wayejabulile nje ukuthi Nkosiyami iy'nkomo zami zicishe zahambela izeleze. Indaba Inkinsela yaseMgungundlovu iphela kanjalo-ke. So sengicedile ngencwadi lena bengiyenza, so I'll be moving on to the next book, and then if there's a book that you would like me to focus on ongafuna ukuthi ngiyenze, just leave a comment down below and then I will get back to you with a video. Yeah, thank you.